wakhupha imali engango-5,000 uyibeka phezu kwetafula. Athi mina kunento ekumele sivumelane nayo uma ungithembisa ukuthi awuzomtshela uma wakho. Ngithi mina malume ngisabe nami sengiyashekha ukuthi manje kwenzakalani. Ngithi mina okay malume ngiyakuzwa. Bese yangibamba-ke angidonse kumalume anginukubeze enze lokhu akwenzayo kumina. Hhayi-ke ngivuke ngakusasa ngisaba ukutshela u-anti ukuthi umalume wenza into ekanje. Ngaxoxela umngane wami esikoleni ngithi mina umalume unginukubezile. Kanti wangibuza athi mina yini ndaba ungariphothi emaphoyiseni noma utshela u-anti. Ngithi mina ngiyasaba ngoba nami ngamane ngavuka ekuseni ngageza. Hhayi ngibuye futhi ngimfice futhi umalume no-anti makwama-weekend kuyahlala nje kube mnandi. Meke wahamba futhi u-anti aphinde umalume akwenze lokho. Kufana nokuthi nje sekufana ukuthi ngumuntu wakhe mengekho u-anti enginukubeza kaningi into kanjalo. Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke usisi uzivakashela namhlanje ngesimanga sokuthi ikhona lento afisa ukuthi ayishere nathi abamgila ngayo ngaphambilini. So-ke sike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sobona kunjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi umabani kukuphi emakhaya? Mina nguMaluthuli. NguSithobile Ngwaluthuli kodwa ubaba wami wakamhlongo ngiye ngisebenzisa isibongo samama. Oh, okay. Kukuphi emakhaya? Ngisuka eMaphephetheni eNdwedwe. Oh, all right. Kodwa njengokuhlala manje sengisefolweni. Okay. Ngicela ukwazi-ke ngesigameko esakwehlakalela kwenzakalani? Ukukhula kwami mina ngakhuliswa u-anti. So u-anti mengikhulisa umama wasweleka ngo-2017 lapho ngangenza u-grade 7. Okay. So umesweleka umana u-anti wathi uzongithatha ngiyohlala naye kwakhe efolweni nomkhwenyana wakhe. U-anti wengenazo ingane like yabo. Ngahamba ngahlala no-anti kwakumnandi yonke into engangifuna ngangiyenzelwa yona ngoba kwakwabantu aba-right. Ngangenzelwa yonke into makuphunya ama-trip izinto esikoleni yonke into ngenzelwa ngoba ngazi ngashintsha nesikole. Hhayi ngakhula kahle kuthe sengenza u-grade 10. Umkhwenyana ka-anti ngolunye usuku wangifica ngisekhishini ngiyapheka. Wahlala phansi wathela amanzi waphuza wase yangibuka wathi mina wazi wamuhle. Mase ngimbuza ngithi mina baba ushiswa yini lokho uthi ngimuhle? Athi hayi angifuni abafana abadlale ngawe. Hhayi ngase ngiyahleka ngitshela ukuthi ukhuluma lento ngoba phela ngiyingane yabo. Hhayi zihambe iy'nsuku umalume lokhe enza izinto engazazi enza izinto nje ebengayijwayele ukuzenza esangikhulisa ngisayingane. Wayenzani? Wayengithinta nje kwesinye isikhathi angishaye yabo ngishaye izinga uma ngisukuma yabo noma ngihleli naye mhlawumbe ngihleli la kusofa sibuka i-TV angithinta angibrashe kanje yabo izinto ezi-snacks noma ngimlethela ukudla anginwaye la esandleni. So u-anti uke wamtshela ukuthi umalume wenza kanje? Angave ngimtshela u-anti ngangakamtsheli ngalezo y'khathi lezo ngoba ngangisaba ukuthi ngizobaqhatha ukuthi ubaba wenza izinto ey'kanjalo. Okay. Ngoba basebenza ngendlela engafani umalume ebuya kuqala u-anti ebuya ngangcini. Okay. Ngolunye usuku uma ngibuya esikoleni ngikhumule ngiwashe i-uniform yami yesikole ngihambe ngihlale phansi ngenze ukudla bese ngiyadla. Ngiqede emva lokho ngibuyele ekamelweni ngiyostadisha izinto zesikole. Angene-ke umalume abuye emsebenzini anokho ekamelweni lami athi mina hawu uyafunda? Ngithi mina yes malume ngiyafunda yini ndaba udingani? Hhayi bese adonse isihlalo mesidonse isihlalo asondele kanje eduze kwami avule imilenze. Ngithi malume yini inkinga yakho? Lezi zinto lokhu uzenza kumina uzenziswa yini? Athi hayi lutho. Emva kwalokho umalume wakhipha imali. Mekhipha imali
ukhipha imali engango-5,000 uyibeka phezu kwetafula. Athi kumina kunento ekumele sivumelane nayo uma ungithembisa ukuthi awuzomtshela uma wakho. Ngithi mina malume ngisabe nami sengiyashekha ukuthi manje kwenzakalani. Ngithi mina okay malume ngiyakuzwa. Bese yangibamba-ke angidonse kumalume anginyukubeze enze lokhu akwenzayo kumina. Hhayi-ke ngivuke ngakusasa ngisaba ukutshela u-anti ukuthi umalume wenza into ekanje. Ngaxoxela umngane wami esikoleni ngithi mina umalume unginyukubezile. Kanti wangibuza athi mina yini ndaba ungariphothi emaphoyiseni noma utshela u-anti. Ngithi mina ngiyasaba ngoba nami ngamane ngavuka ekuseni ngageza. Ngibuye futhi ngimfice futhi umalume no-anti makwama-weekend kuyahlala nje kube mnandi. Beke wahamba futhi u-anti aphinde umalume akwenze lokho. Kufana nokuthi nje sekufana nokuthi ngumuntu wakhe mengekho u-anti enginyukubeza kaningi kanjalo. Kanti u-anti mhlambe kwakuwumuntu ongakhulumeki, wayengakwenzanga yini umngani wakhe? U-anti ukuthi umuntu o-straight kakhulu. Okay, ubengangeneki, ubengakhulumeki naye. Ubengangeneki. Umuntu oyekwazi ukungeneka kwakuyena mkhwenyana wakhe. Kodwa wengikhulise kahle ukuthi umuntu o-straight wefuna into yakhe iqondile. Wawungakwazi ukuthi u-anti ngizohlala naye siyakhuluma nje mhlawumbe ngibuza ukuthi ubani nje umuntu wakhe esikoleni into kanjalo. Abantu bayakwazi ukubuza iy'ngane zabo leyo mbuzo leyo. But wena wawungakhoni ukuthi Hhayi, ngangingakhoni ngangize ngikwazi ukukhuluma nabangani bami ngaphandle. Zihambe-ke iy'nsuku uma ngithi ngi-check ifoni umalume angifakele imali. Ngisaba ngisho ibiza imali angifakela yona. Ube-loaded yini ubhuti wabantu? Okushuthi ngoba phela usebenza kahle. Angifakele-ke imali aqeda angisendele i-message ku-WhatsApp athi ngaleyo mali leyo owenza idingo zakho oyidingayo. Ngithi mina kulungile-ke malume ngizokwenza kanjalo. Ngihambe ngithenge izinto zami ngishophe yonke le nto leyo. Nami sengijovekile ukuthi umalume usengipha imali, sengithola imali engaphezulu kule bengade ngiyithola yangenyanga bangijwayele ukungipha ngama-90 into zokuqgoka. Afike kumalume futhi kuphinde kwenzeke the same thing. Nami senginama-feelings kamalume manje. Yabo, senginama-feelings ngimtshela umngane wami ngithi yazi manje umalume nami sengiyamfila manje. Ngenxa yokuthi ukuphi imali? Ngenxa yokuthi ngiphi imali. Okay. Athi umngane wami ayingeke angikuboni kumqondo omuhle lokho okwenzayo. But if u-anti wakho uyakubamba lokho. Ngithi mina ngeke aze akubambe ngoba ubuya late yabo. Ke kanti ngolinye usuku-ke u-anti uzoza ngomakhelwane. Okay. Umakhelwane aze laphi? Umakhelwane ngithi owasiceleni ukuthi wasibona nomalume ngaphandle. Ngoba ngegcekeni. Ngoba ngangisho ukuthi umalume ejwayele ukungipansa. Okay. Yabo. Ayisho umakhelwane athi atshele u-anti ukuthi hayibo ngibone ingane lohlala nayo ipanswa umalume bengena endlini. Indlela angipansa ngayo nayo hayi ukuthi uyengishaya la ukupansa lokho abomuntu umpansa mbamba. Ke ngibuye singene sinomalume sihlale afike-ke u-anti-ke. Angibize ekamelweni athi mina ngizocela ukuthi kombe wathini sengikhohliwe kodwa nje wathi uzocela ukuthi ilo nto leyo umalume mebuyile ucela ungifica mhlawumbe ngiye kamngani wami ngize ngilinde yena u-anti safike kuqala bese nami bese yangifonela ukuthi ngibuye ngoba wathi mina ungaya endaweni oyithandayo yabo uyena noma ikephi mhlawumbe ubuye mase ngibuyile emsebenzini. Ngase ngathi mina okay anti ayikho inkinga ngizoyenza njalo. Nangempela kwenzeke-ke lokho-ke. Kanti kumalume-ke uzobeka ifoni malume usho ukuthi bengadilithi ku-WhatsApp. U-anti wafica yonke into ayificayo izinto esikhulumayo
nje kwakuningi ngoba waze wangikhipha sahamba saye hotel. Oh, seniyathandana manje? Besesithandana nami ngingasekho lokhu ukuthi wanginukubeza yabo. Nami phela sekukhona lento le esikhona enhlizweni yami. Hayi-ke ngabuya-ke u-anti wangibiza-ke wangithethisa wangishaya-ke ukuthi yini lento engiyenzayo nomkhwenyana wakhe baxabana-ke kwaxabana nje kanjalo wangixosha. Wathi ucela ngihambe la ekhaya ngithathe yonke imithwalo yami. Ngambuza ngathi mawungixosha uthi angiyephi. Wathi mina uzoyibona ukuthi uyaphi. Ngase ngathi hayi kulungile-ke anti ngizohamba. Manje akufiki nje ukuthi uxolise into ebezenzeka endlini. Ngaxosha. Ngaxolisa. Wathi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikuxolele kulento oyenzile. Kufana ukuthi uyingane yami. Hayi ngaxolisa-ke noma esengishayile-ke phela-ke nami ngaze ngadinwa-ke. Hayi wayithatha imithwalo yami wayijikijela ngaphandle. Ngiyathatha imithwalo ngahamba-ke. Uhamba uyaphi? Ngahamba ngaya kamngani wami. Okay. Ngamfonela-ke umalume ngamtshela ukuthi mina manje ngizokwenze njani-ke ngoba phela ngihleli kamngani wami. Ngeke ngihlale kamngani wami kuze kube isikhathi eside. Wasethi umalume hayi uzokhuluma naye. Kodwa futhi ukukhuluma kwakhe naye usadiniwe. Okay. Baxabene. Hayi-ke bese basho ukuthi bahlala phansi-ke bakhuluma ukuthi lento ayenzayo akeke izimsize ngalutho. Ngoba phela naye usebona intombi la kumina. Yebo. Hayi bese-ke ayafona-ke umalume ethi angibuye-ke sizoxoxisana naye u-anti. Mhlambe-ke ngesikhathi usubuyile kamngani wakho wabuyela ekhaya naphila mpiloni kwenzakalani? Mase ngibuyile kamngani wami ngangena nje ngokusaba nami. Hayi-ke sahlala phansi no-anti wasikhombisa ukuthi uyasixolela kulento eyenzakele. Nami ngayibuza ukuthi hawu u-anti usesixolele kanjani kodwa ngingajabulela ukuthi nje sengibuyile ngeze ekhaya. Okay. Hayi-ke sahlala u-anti ngolunye usuku wangibuza ukuthi mina awuze la uhlale phansi ungixoxele ukuthi kwenzakalani siqalaphi yaqala kanjani lento le. Hayi-ke bengibiza ngakhala ngamtshela ukuthi mina khona usuku awungekho ngalo umalume kade bemsebenzini wangifica ekamelweni ngifunda wabeka imali phezu kwetafula wangibamba ngenkani ngakhala ngambuza ukuthi malume lokho okwenzayo kwenziswa yini ngoba naye wayesengibambe kabuhlungu okufana nokuthi nje wayenginukubeza ngoba ngaze ngaxoxela umngani wami ngaleso sikhathi ngithi ngaxoxela umngani wami ukuthi umalume wenza ukuthi nokuthi ngasaba anti ukukutshela ngezathu zokuthi awungeneki angikwazi ukuxoxa nawe uhlale futhi ubhizi kodwa kuba bhizi wakho uyakwazi ukunginakekela. Hayi-ke kanti u-anti unamaqhinga akhe asho ukuthi ayekwenza ngoba ngangimxoxela ukuthi kwaqala kanjani okwenzeka yabo. Sathuka sekufika amaphoyisa ebusuku azolanda umalume. Okay. Hawu ngikuthuka ukuthi hawu manje waseyaboshwa lo muntu shuthi u-anti ngoba ngimxoxele lento shuthi utshela amaphoyisa. Hayi-ke wabuza umalume ukuthi uboshelani waseyakhuluma ku-anti wena unyukubeze ingane kadadewethu nginabo ubufakazi balokho. Yes. Hayi bavela kubufakazi bokuthi u-anti shuthi wayengirikhoda mekhuluma nami zonke izinto. Hayi-ke so umalume bamthatha nasala nobawuthuna-ke nino-anti. Sasala sobawuthuna wathathwa umalume ngoba nami ngase ngihamba amacala abo amaningi. Okay. Nihleli kanjani-ke manje senibawuthu manje asekho umalume? Nihleli kanjani-ke manje? Hayi manje angisahlali nayo u-anti ngoba nayo kuningi. Wafika esengiphethe nje kahle sexoxa. Okay. Wangiphakela ukudla sengiphakela ukudla nje yonke into wathi into asidluleni kulento eyenzakalele yabo. Hayi nami ngikhombisa ukuthi hayi u-anti usedlulile kulento leyo sengixolele ngiyajabula nami. Hayi ngikudle ukudla nje kube right. Kuse kusasa ngiphathwe isisu.
singiqinisisa ngize ngifonele umngani wami u-anti sekusemsebenzini ngithi hayi ngeke nginenkinga awuzuzongiqalaza lana angazi kwenzakalani ngikhishwa isisu nje angazi ayafike umngani wami methi uyafika abone ukuthi ayibe into serious ngempela athi ngeke kumele uye esibhedlela ngithi mina ngeke awuvesane request manje siye esibhedlela ayike vele isibhedlela sesiya kusona isemshiyeni ayike a request umngani wami sihambe siye esibhedlela ingiqine into kubo ukuthi nje ngiyafa la kwazi kwaba serious khona ilanga sengiphuma amagwebu khona emlomeni kuphuma nenteyelo hayi bangithatha kodokotela bangixilonga ba-check zonke izinto mase kubuya kwatholakala ukuthi ke kutholakala ushevu kumina uphakele u-anti ngiphakele u-anti phela ngidle ekhaya hayi ngithi mina ukudla engigcina ukudla ngidle izolo hayi basho ukuthi hayi mas-check amasosha omzimba wakho sithola ushevu futhi lo shevu wenze kahle washeshe wafika ngoba ubuzokubulala njengoba usuphuma amagwebi nayelo hayi bese ethi umngani wami uyabona ukuthi u-anti wakho ubengakuxolela ubekwenza isilima ngithi mina bekusawubuhlungu benhliziyo kuyena okusho ukuthi bekusawubuhlungu benhliziyo bese ngithi mina cha yazi ungenzile-ke isilima hayi ngibuyele-ke bese siyayi-requesta futhi nomngani wami sengiphumile-ke esibhedlele-ke banginikeza amaphilisi nje ngigoduke-ke uma ngifika u-anti athi mina ngifika u-anti vele akakabuyi ngingene-ke ngipakishe zonke izinto akangwathi futhi u-offline angimtshelanga nokuthi kwenzeka ukuthi nokuthi hayi-ke ngibuye-ke ngingene endlini ngipakishe izinto zami mese ebuya ntambama ngithi othi ngimlindi bese ngiyamtshela ngithi nayi anti sengicabanga ukubuyela emakhaya manje athi mina uyohlala noba emakhaya ngithi hayi ngizobona ukuthi ngizohlala noba ekhaya ngingahlali kuvaliwe nami ngingahlala ngedwa athi mina uzondla ngani pho ngithi hayi ngizoyibona ukuthi ngizozondla ngani hayi-ke bese ngiyahamba-ke ngemakhaya-ke okusho ukuthi uma kamngani wami afonele u-anti ukuthi hayi bo ingane kade isesibhedlela inenkinga kanti bese u-anti hayi ubengakabe angitshelele lutho mina ukuthi unaleyo nto leyo hayi-ke bese yafona u-anti emakhaya ithi hawu ubungade ungangitsheli ngani ukuthi unenkinga usesibhedlela ngase ngiyamthuka lapho-ke ngathi mina anti angisafuni ukuthi into ephinde ngihlanganise nawe ngiyazi ukuthi uwena ongifakele ushevu wabo ukuphika waphika wathi hayi angabe nize ngikwenze lokho mina ngathi mina anti musungenza isilima ngidle ukudla kwakho izolo ubungiphakele ngona wangilethela ushevu ngithathe kuwena kwabo kubuyela emakhaya ngahlala emakhaya njengoba kube manje usemakhaya manje kwamanje ngisazama imisebenzi around Pinetown mhlambe ke uyamsola yena u-anti if angikuncomi ukufaka ushevu umuntu ekudleni angikuncomi ne akuyona into right because wangenza nanoma yini but awugqoka icathulo zakhe nithi nihleli nonke ningane kasisi wakho and then jikijiki sebebhizi nomyeni wakho bewungafila kanjani nangimina bengingaba kuhlungu kahle bengingaba kuhlungu kodwa ngingaxola kodwa bengingeke ngize ngithathe isinqumo sokuthi ngize ngimbulale yabo yena kwakungafanele ukuthi angixolele iglisi mhlawumbe kwakumele ukuboshwa kwamalume akube ukuthi uyangixosha-ke straight angazenza angifakele ukuthi nje uyangibulala usafisa umbona usafisa kube nokuthula phakathi kwenu yebo kona ngiyafisa if kungenzeka ayibone le video ngafisa ukuthini kuyena ngingamtshela ukuthi anti ngiyaxolisa ilona gama engingalikhipha ngithi lokho kwenzekayo ngiyaxolisa ehlisa umoya ngiyazi lokho engakwenza angani noma ngokuthi ngangenziswa yini ngiyayisola futhi lokho engakwenzayo but-ke eqinisweni lokuthi ukwazile ukukhuluma waphumela obala I think umthwalo ndlela thizeni uyehla and uzoba right but ngiyabonga ukuthi uphumelele obala wakhuluma nathi Mbuka lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi kuhambe kanjani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, like, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is the Black Life TV?